Na insolo ezithi before baye kulomhlangano omhla 29 zithi bahlangana nabanye abantu abathile abasondelene noPresident uRamaphosa bamnika imali engango 3 million esiyonke, kodwa waqale kwakhipha ideposit o 1.5 million. After imedia briefing kwakumele kuphume futhi omunye 1.5 million esiyonke imali kwaba 3 million. Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani. Nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona ke. Mawuthi ke usuku lakho lokuqala uyithola ke uhlangana nalombukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhala, subscribe ku channel, like i-video ebese ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi ke mangifaka i-video wena ke bese ke uthola i-notification, then ngokusheshsha bese uyangena kwi-video uyayibuka. Siku-Trend TV siyaqinisekisa ke ukuthi ke silethela ke lolo daba olusuke lusemathini ngalolu suku. Ngaza kwethu ibhiqene kuma members noma ngithi amakhanda okuyiwona abesebenza noma ke erana i-organization eyaziwa ngeMarch and March, okuyi-organization noma inhlangano elwisana nokuthi ke abantu bokufika abala eNingizimu Afrika abahambe babuyele emazweni abo bayobuya ke mase belungise zonke izinto zabo. So amagalelo ke enhlangano njengamanje siyawabona abantu abanye noma ngithi abantu idlanzana selihambile eNingizimu Afrika. Iqiniso ukuthi baningi abantu abasekhona la eNingizimu Afrika abangabokufika kodwa abanganawo amaphepha. Ngomhla ka-30 June izitolo zamaPakistan kanje ama-Ethiopians ezayivaliwe, kodwa mhlambe after 1 or 2 days sibabonile ke futhi sebevulile ezitolo zabo, kodwa engakusho futhi ukuthi amagalelo eMarch and March abonakele. Phakela Mthakathi usebenzile kakhulu ngezomculo, usebenzile kakhulu kanjalo nomphathi noma umsunguli weMarch and March naye usebenzile kakhulu, kodwa nje ngicabanga ukuthi ebekubona noma ubani igalelo kaPhakela Mthakathi libe likhulu kakhulu. Ngaza kwethu kule insuku njengamanje kunodaba ke okuyilona olukhulunywa kakhulu. Udaba luqale la uPhakela Mthakathi bene meeting nomongameli okuhlanganisa noNgizwe Mchunu. So kube nesaga ke ebekhona ukuthi uPhakela Mthakathi kanjani ahlangane nomongameli engamazisile umphathi noma umsunguli weMarch and March uJacinta Ngobese. So abantu ke baseNingizimu Afrika kanjalo ke namanye ama-members asola ukuthi uPhakela Mthakathi wayeyo kwamukela imali njenge donation kuRamaphosa. So ingaza kwethu okuningi ngizokudlala kule video le engizoyidlala njengamanje. Ngibukile i-video, angeke ngiqamba amanga, ngidumele uPhakela Mthakathi sengimbona nami njengomuntu okubi, and futhi sengiyaqonda ukuthi why abantu sebemjikele kangaka. Abantu nje baseNingizimu Afrika angababali abantu abangama-members noma abantu abalandela ama-march eMarch and March. Abantu nje sebekhombisa ukumjikela kakhulu uPhakela Mthakathi, sebeyamthuka kakhulu ku-Facebook ikakhulukazi. So after ukubona le video le ngizokudlalela yona njengamanje, angifuni ukuqamba amanga inganza kwethu, angimangali. Okushiwo uPhakela Mthakathi ngokuhlangana nomongameli akuhambisani nalokhu ozokuzwa kule video le engizoyidlala njengamanje. Ngaza kwethu angiyidedele le video bese uyaphawula, ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho. Nansi le video le, i-video kamphathi noma umsunguli wenhlangano ke nayo futhi ebekade ilisana nabantu bokufika ekuthiwa ilakho okuyi-Labour and Civic Organization. Ngaza kwethu nayi le video le angiyidedele. Sasesihamba ke naye uPhakela Mthakathi nabanye ama-comrades sayohlala kwenye indawo lapha eThekwini eGudlulwandle, sayoba ne-briefing nje encane. Kodwa izinto asayikhuluma naye ngalolo suku, enye yayo ilento ethi uthi uPhakela Mthakathi ubaba uRamaphosa ufisa ukumbona, kodwa manje njobe efuna ukumbona iyavela into ethi kunemali afuna ukumnikeza yona. Ngase ngimtshela mina ukuthi ngangcono kube ubaba uRamaphosa uthi ufuna ukubona kodwa ufuna ukulungisa inkinga lezi esikhala ngazo njengoba hleli simasha. Kodwa uma kuveza ethi kunemali afuna ukuyikhipha, ufuna ukuxhasa, ilapho ke inkinga ngoba shothi sekuyi-bribe leyo, sekukudayisa ngomzabalazo uma uvuma ukuthatha leyo mali. Kwangazuthi ke siyazwana ke naye wayikhahlela le nto ngenyawo zombili, wathi hayi ngeke ngivume mina mfethu
mancinza ukuya lapho angifune imali phela mina ngifuna ukulwela abantu base South Africa. Kwadlula ke lapho ke kwaba into futhi angikaze kufika umcabango uthi kungenzeka awuvume lo mhlangano. Nakho ke ngomhla ka-29 ebusuku June sekuvela ke indaba ezithi ube nomhlangano ungizwe Mchunu nawo uphakela umthakathi. Ngawo umhla ka-30 emva kweMarch ngenza isiqiniseko ukuthi siyabonana nomfowethu uphakela umthakathi. Masibonana naye uphakela umthakathi ngimbuze ukuthi saba ne-meeting 1-on-1 ayekhona amanye ama-comrades but ngacela ukuthi asikhulume sodwa eceleni sobabili and basinika lolo thuba and ngakhuluma naye ngambuza ukuthi mfethu wena wathi uRamaphosa njengoba efuna umhlangano ufuna ukukunika imali, ngabe kwenzakaleni uzovuma ukuthi uRamaphosa nibe nawo umhlangano ngoba uyazi ukuthi sasivumelene ukuthi ngeke uyi lapha ngoba ufuna ukunika imali akezi nama-solution. Umfowethu ke lozo insolo zonke wayiphika ukuthi ayikho imali ayithathile kuRamaphosa futhi yena akaswele futhi yena ufuyile uney'nkomo more than 500 nezimbuzi more than 1000. Ngase ngicela ukuthi ngoba lento ubuke kungazuthi ziningi inkulumo la ngaphandle na ku social media kubalulekile ukuthi sibe nomhlangano. Ngakusasa umfowethu Ndabandama wayezoba ne-media briefing. Uma ezoba ne-media briefing bekuseni kwakumele sibe nomhlangano kuyimina uyena kanye nobuholi bonke be-March and March. Wathi hhayi akanankinga ngabuthinta ubuholi be-March and March kwavunyelwana ukuthi kuzobonwana. Nakho-ke before i-media briefing sengifona ekuseni ngoba i-media briefing yakhe izoba ngo-3 thina kuzomele sibe nomhlangano ngo-12. Mase ngimcela ukuthi-ke ngizama ukumfonela angisamthole efonini kwaze kwayi-media briefing yaqala i-media briefing. Ngafonelwa nomfowethu avamise ukuhamba naye amqaphayo naye ngangamthola. Sagcina umhlangano ungabanga khona ngazama futhi ukuthi kube nomhlangano ke after media briefing wangatholakala efonini. Okuyinto ke leyo ke engabona ukuthi sengikwenze konke mhlawumbe ingakho umuntu ezefika kulesi sigaba lesi ngoba savumelana naye umfowethu ukuthi lo mzabalazo esiwenzayo kumele sithembeke ngayo yonke indlela. Futhi umfowethu uphakela umthakathi mina bengimbiza ngobhuti omdala namanje futhi kuse ubhuti omdala ngoba ngisho ngikuthiwa ungenzani kodwa kushintshi ukuthi mdala kunami and futhi kumele ngimhloniphe. Kodwa izinto ayenza yokuthi makuba nenkinga kufanele sihlale phansi silungise leyo nto gcine ngasababamba ama-phone call ami zonke lezo zinto gcine futhi engasaxhumani nobuholi be-March and March akubanga kuhle lokho. Mase kuba khona iy'nsolo ezithi before baye kulo mhlangano womhla 29 zithi bahlangana nabanye abantu abathile abasondelene noPresident uRamaphosa bamnika imali engango-3 million isiyonke kodwa kwaqale kwakhipha ideposit o-1.5 million. After i-media briefing kwakumele kuphume futhi omunye u-1.5 million isiyonke imali kwaba u-3 million. Zikhona-ke lezo insolo ey'njalo okusho ukuthi uma ukuthi ngempela leyo nto yenzeka ngoba umuntu abahlangana naye owenza yonke lento ukuthi bethole imali uBhejane Chauke omunye usondelene kakhulu noRamaphosa loyo kuthiwa imali bayithola kuyenani ukuthi-ke ukuthi ngempela ikhona imali yaphuma yanikwa abafowethu shuthi abalenzanga iqiniso ngoba bekumele bayisho na-public ukuthi kunemali abayithola ukuthi imali clean mhlawumbe kwaxhaswa umzabalazo ukuthi siqhubeke sizabalaze noma babesizwe ey'ntweni zabo ey'personali noma kwakusizwa insizwa nomnsizwa foundation noma nje kwakuyimali yani kodwa kubalulekile ukuthi umphakathi ulazi iqiniso ngoba
lo mzabalazo baningi abantu asebeyinikele kuwona and baningi abantu asebenezitha ngokuthi bajoyine lo mzabalazo asekuwona. Wena uma uzohamba uyokhuluma ube nezivumelwane nabanye abantu esikholelwa ukuthi ibona basibeke size la sibakhona, uthatha imali engaka uyinike uthatha imali engaka kubantu esikholelwa ukuthi ibona basibekela sikhona njengamanje. Lokho ngesiZulu kubizwa ngokuthi ukudayisa komzabalazo. Baningi abantu ongenzeka beyiqheke inkulumo yami namhlanje, kodwa futhi ngiyazi ukuthi ekuhambeni kwesikhathi bobona ukuthi why kwakumele izwe lazi ngalento and why kumele sikhulume kanje njengelakho. Ayike ngalitha wethu, ngithembe ukuthi ke inkulumo yonke niyizwile niyibonile ivideo ngalitha wethu angifuni ukuqamba amanga ivideo le esikade siyibuka noma okade uyibuka njengamanje okushiwoyo ngiyakholwa nangendlela nje esengibuka ngayo noma esengibona uPhakile Umthakathi asenza ngayo njengamanje. Uyabona ukuthi njengamanje usegxile yena, mawuzobuka ama-post akhe uyabona ukuthi ama-post akhe asegxile kakhulu kuyinhlangano yakhe okuyinsizwa nobunsizwa foundation okanye i-bootcamp le anayo le kwaNongoma. Ngani kwethu awushiye umbono wakho kwi-comment section ungitshela ukuthi wena uthini umbono wakho. Mawufuna ukuyibona yonke ivideo ungahamba uye ku Facebook usearch uMlungisi Mancinza, ngithi uMlungisi Mancinza igama lakhe la ka Facebook, uzofika uyibone le video. Ivideo ayiposte ngo-12 mawuthi ufuna ukuyibona yonke, kodwa ngokubuka le clip le engade ngudlalela yona awuveze nje umbono wakho kwi-comment section. Izikwethu TV izohlezi khona la inethela ke indaba esematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwi-video elandelayo.